Kukhona indima esayinikezwa uThixo ukuthi ngemuva komthandazo kumele kube khona esiphakelana kona esizothi siyokudla sibe sikwetshisa. Manje ke kuyesinda ke okunikwa ushembe noma ngabe kumzuzu owodwa, kodwa kuyesinda ngoba izinto zikaShembe azilula. Kufana nje nokukhala kwengane lokho, kufanele ukukhunjuzwana ukuthi ingane ayihlale eThempelini uma ikhala. Mayike yakhala ingane isuke iphazamisa zonke inhlelo eziseThempelini. Kusemthethweni ukuthi unina akasukume nayo uyoyithulisela ngaphandle ngoba kwayena unina akasathandaza ubuka ingane. Manje ke ingane mekuyakhala nje ngisho endlini ninobabili ninoyise, noma ngabe benizokhuluma kahle noma ngabe benizokhuluma kabi, kunqamuka konke kunakwa ingane. Asikho isidingo sokuthi ingane ibe seThempelini ikhala. Kufanele kwazi wonke umuntu onengane ukuthi ingane mekuyakhala nje iyaphuma eThempelini, unina hamba uyoyincedisa kahle ayithulise ngaphandle, akulona iphutha. Amen. Kumele sikukhumbuzane ke lokho, sikufundisane. Kuningi ke esingakukhumbuzana ngesisho sikaNkulunkulu. Into ehluphayo ukuthi ebandleni abantu ungazi noma ngathi bahlakaniphe bonke noma ngathi banamapolitiki bonke yini. Ngoba mawuthululeka ngalokho umuntu engakufuni uyakugxeka, kanti lona omunye uyaphila ngalokho oluleke ngakho. Umuntu efisa ngathi ungaluleka ngendlela ethandwa uye zonke izinsuku, kanti njengoba siyingaka nje sineyinhliziyo nemicabango ehlukene. Engizothi mangikhuluma ngokunye aphile omunye, kodwa omunye angaphili uyophila kusasa. Nakho ke lasihluphana khona ngoba akekho umuntu ofuna ukumela into ethandwa omunye ngoba wazi omunye umuntu ukuthi udingani. Uthe kuShembe silulekane, wathi asikhokhelane, wathi asikhumbuzane ngenqubo yesonto nangokukhokhelana ukuthi manazaretha bhasobhani lokhu kuyingozi ekukholweni, bhasobhani lokhu kuyingozi ekukholweni. Kuningi ke ngingasho ngibhasobha lokhu kanti wena uyakwenza lokho kodwa lwakakwenzi, kungaze kwakuculula ke loyo mntakaThixo. Amen. Wena ubobekezela nje wazi ukuthi hayi njengoba kukhulunywa ngalokho ukungathintene nami, kusasa kuzokhulunywa ngalokho okuthintene nami. Izinto ke ziningi esiye sikhulume ngazo, kuyenzeka sikhulume nomthetho, kwenzeke silulekane. Engakukhuluma nje ke okungaqondana nokuthi selulekane. Kukhona izinto eseziningi esontweni kodwa esingakwazi futhi ukuzigwema, kodwa esingazigwema ukucabana kwabantu